Ngicela ubikele nabaleli bokhozi FM. La mombe kamnandi udala maye mubele mina. Awusho kanjeni? Nina nihlushwe yini? Hayi cha no ngithanda isimilo. Yebo ukhuthele futhi. Abafowethu siyabingelela emakhaya uMthandeni SK lo. Umshove enkani kwaba nenkani indlaba ephika amambatha sebesula amadevana uMthandeni SK ke igcoka melisha. Umnikazi ke wePeris umnikazi wegushi lami. Namhlanje sihleli lapha nomama wethu omuhle isipatsha sika mama uLedidi ninjani mani lefika ngiyafila ngiyabonga ngicoma into yakho vele ine fashion nje phakathi angiziveli kuhle bese uyothenga ePeris ubusuyigcokama so usuke into edidayo ya ngoba nje ePeris sibonile ukuthi kude kakhulu ngcono siye santhini manje kuyafikeka nje impela 500 rand mosuka la eThekwini uye eGoli ugibele yebo awugibela itekisi yabona njoba nje amasama uzobizwa stage sekunjena abagibela abagibele yebo usho kanje yebo kumasama inkulu indaba wathinta indaba yamasama wangithinta eqolo ngicela ukukhipha nanti ipheshana lapha ngiphethe ipheshana njengogogo lapha angijwayelanga lento yokukhankasa kodwa hayi ngizokhankasa ke manje kanti ngikhankasa ke manje mahlutha ukhipha ngemabeleni kodwa lona ngilikhiphe esibeleni uyavota lapha kumasama lapha nginominathiwe lapha ngePeris kumasama ngicabanga ukuthi iyo indondo enkulu ke lena ke lapha eAfrika ngicabanga ukuthi othanda noma ofisa ukubona iPeris iachieve kakhulu ngizocela ukuthi angivotela SMS athi R lo Rama ngiyabona RY uY lo ayo uyabo RY10 bese thumela kule nombolo ke ethi ke 33 485 athumela kule nombolo ethi SMS leyo uyabona nje mawuthi RY10 bese uthumela khona manje nje umuntu akhiphe ifone ebambe ngesandla bhalana 5 rand lapha na 5 rand laba mfowethu siyavota manje ya emarenkeni kuphi emakhaya ogogo ngicela ukuthi unikeze abazukulu gogo bevote kuvotelwa uMthandeni lapha ingoma esemlandweni ePeris uyabona bathanda ugogo nabo bayakuthanda nabantu abasha bayakuthanda uthanda ubani ongathanda imbangi uyazi ngathola isimanga uyazi ngathola isimanga ukuthi emhlabeni nje ulipheshana lama ngilibekela emhlabeni nje ngidalwe ngendlela ethe ukuhluka mina ngithanda ogogo yebo amakhehla ayawathanda ngithanda abelungu ayangihlekisa athi uPopeye ngithanda abelungu ngithanda izalukazi ngisho ngiyifica ezihleli ngifika ngishele uyabona bese ngishiya unemenayidi ngidlula ngithanda izalukazi nezingane ezincane yabo usho kanje ingane ezincane ngakithi ingane mhlamba ngeke ngibe nazo ngakithi ngeke ngibe nayo inzalo ngoba kuthi umuntu othanda kakhulu abantwana abatholi kanti esabhekona phansi konyawo kubuka amehlo nje yethu ayethu leyo abaye phansi konyawo ngibambe eswini khona ubhozo vele uvele eswini ube yikhubuthi mayisidlala bese ngithi ayiwo lo wami lona uthini wena ithi fika nje vele kade ngayibona isigcwele incwadi imisa ubhozo eswini ngithe yeah isokama melisha usho zingaki nje awuzange oh boy into boy ogel boy ogel yebo uthola konke manje na indaba umubi kamnandi uMthandeni uSK uSminoff le ngoma lena ungichazelile wangichazela wangitshela kodwa khona le enye ebhalwe la kumasama engiyibonile kuthiwa awuthi ngibone enye okhethwa ngoba awukhethwa ngendaweni eyodwa khona i-best maskandi manje i-best maskandi inkinga kazalwa ngeyiyo ivele ngubest maskandi manje angikwazi ukuyikhankasela uyabona izoyiwinela nje ngendlela yakho ba vele ngibest maskandi nawo ngoba sikhuluma yabo vele ngubest nje uyabo so esigxile kuyona kakhulu ile yeso but ilena ke bamledidi ilena esivotela sithi RY10 angifuni ukuthi ngithi bese ngithi 2 ngoba bazotshela abantu ukuthi ngisho 2 ngithi sithumele iSMS kule nombolo ke manje ethi
33485 uyabona ngiyaqala futhi kwenza lento leli phepha leli kade leli phepha ngiba ngilifake lapha nje angifuni ukugeja RY10 angithi yebo RY 33485 uqedile ke lapho 9 indaba nePeris yebo uthumela indaba nje nePeris song of the year ngicela siyenze sisheshisa lento ukuze sikwazi ukudlula kule chapter yePeris manje live lapho akubonakala kusheshe lapha kubonakala ukuthi abantu sebevele baphethe bavele ba SMS akababhala asho ukuthi ngiphezwayo bathini bathi vuka insizwa ungenze njalo nayish bathi vuka umbulale egwalandini buda umlandeli sewushona qala bathi vuka cha amakhothangqoko yini amakhothangqoko lethi izoyihambela no amakhothangqoko kwakuyisihloko se-album le engicela ukuba nayo last year amakhothangqoko nje ngathi nje abantu abahloniphayo abafowethu nje abahlonipha abantu abalungile yebo yes ikhotha yebo umuntu nje ohloniphayo umuntu owenza noma yini uyabona owenza noma yini for ukujabulisa omunye umuntu uyabo umuntu owenza noma yini yabo ikhothanqoko ke le isona siphindile ngifuna baze baqala impela bacaca ukuthi hayi bayakuza ukuthi uthini siyavota bo yabona ngiyaqala yabona ngifuna ukuyijwayela lento ile ukukhankasa ngoba sekuningi kuseza no song of the year bakhona lapha uKhozi hayi awumena hayi umuntu usazofika yeah ngashiya iplatinum la akukhothangqoko nje kanye uyazi ngashiya iplatinum yami lapha hayi suka bahlonishwa iphi ambala yazi it's a storeroom yazi umuntu nohlaka liyaluma lutho mfethu ngiphila kubantu yabona mina abantu abazongi-understand ukuhamba kwesikhathi ngilo muntu ngithiwa yinjani ngenuine yabo ngiyakuzwa and I'm very very humble ayike lapho humble guy ngivumile la lokuqala ngikuvumile lokwesibili kade nanto ingoma ethi kushi